Ngikhuluma noThembalethu wakaDuze khona la esigodini saseMahlabe eMsinga. Namhlanje usuku olukhulu kakhulu njengoba oluhle nakakhulu. Usuku lomembeso wami kanye nomkhehla. Umembeso nje wabasemzini abazongembesa bese umkhehlo umkhehla wababa umzalwane. Sanibona baba, njani? Siyaphila, kunjani? Siyaphila, siyaphila. Siyathokoza ukuthi sibe khona namhlanje. Namhlanje sivakashele kabani? Washe kwaDuze. Yeah. Igama lami nguMelusi Khumalo, ngaphansi kwe-channel Mthethe TV. Siyajabula kakhulu ukuthi nikwazile ukuthi nisibuyele namhlanje. Mthethe TV. Mthethe TV. Cha, ngiyabonga ukuthola ithuba. Igama lami nguZamo wakho kwaDuze. Kusekhaya kodwa umuzi kababa lo. Igama lalomuzi ke kwadla uJeqeza. Kahle nje. KwaDuze kwadla uJeqeza. Ngithi imizi lena iba namagama ethiwa wona kwadla uJeqeza. Ngicela igama kumtshengisele saphila. Wase engipha leli gama-ke. Leli gama linomlando. Linomlando omkhulu kakhulu. Oh, namhlanje ke mhla ka-29 kuDisemba bengikhulisa ingane yami la, i-first born yami intombazane. Ezalwa kwaKhumalo. Yakhwela ekhaya konina ke, yabuya ke yazohlala khona isiqeda isikole. Yasigana kwanyoka. Manje ke ngiyayikhulisa ke namhlanje ngizela umhlonyana. Bese kuthi-ke njengamanje-ke njengoba sesisuke kwenza umhlonyana esibayeni, sesigcawini manje, sengiyomkhehla-ke njengobaba wakhe-ke, ukhehlwa ubaba wakhe uMzamo kwakhe wakwaDuze. Ngiyamkhehla-ke njengamanje, then-ke siyesigcawini. Uma sesibuye esigcawini siyabuya-ke sisezala ekhaya abakwalakagane khona kwanyoka, bazosembesa-ke thina abantu bakwaDuze. Bese-ke nje kuyigaba ey'ntathu esizozenza namhlanje. Siqala sesiqedile, sesenza sesibili, sesiyabuya sesenza lesi sokwembesa abakwanyoka bazosembesa thina abantu bakwaDuze. Mandela, Seleka, Ngena, sithi ngena, ngena, sithi ngena, ngena, ngena. Ngifisa nje ukudlulisa amazwi okubonga, angazi ukuthi ngabonga ngithini entweni enhle kangaka abangenzele yona. Bese ngikhulekela nokuthi engathi uNkulunkulu angasigcina asiphe nje amandla ukuthi umcimbi siwuqhube kahle, kungabikho okubi okuzokwenzeka, nemvula. Ingaphazamisi. Ingaphazamisi. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Okamanje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Okamanje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Ngoba manje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Ngoba manje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Ngoba manje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Ngoba manje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ngiyabonga bazali, baba noma ngikhulise kanzima. Ngoba manje sengiyayibona, ngiyayibona impumelelo. Ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, ayiwe mzala, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala, Kabika we mzala wami, kabika. Sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, ayiwe mzala, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala wami. Kabika we mzala wami, kabika. Sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, sono mzala, abuke mzala wami, ayiwe mzala wami, Kabika we mzala wami, kabika. Ayiwe mzala wami. Kabika we mzala wami, kabika. Ziyoqhudelana nje bashaya indishi. Shaya indishi impela. Mhlambe akhona amazwi ongathanda ukuthi mhlambe wakhe indodakazi yakho njengoba wenzela umcimbi omuhle kangaka, ukuthi mhlambe iyiphi nje inkulumo ongayidlulisa kuyena, mhlambe kuthiwa usesigabeni sokuthi ubuka naye ividiyo, amazwi ongadlulisa kuyena, isikakhulukazi namazwi okubonga? Cha-ke, akhona amazwi okudlulisa phela, ukukhuluma ngoba ngimkhulisa nje umntwana. Ngifisa ukuthi nabamlandelayo babe isibonelo esihle kuye, ukuthi umuntu oyiphathe kahle, ubaba wakhe uyayimenzele umhlonyana, amkhulise ezefika esigabeni-ke la sekulesi akakiso njengamanje. Ukumfisela-ke nje ukuyiphatha kahle, aqhubeke ngokuyiphatha nokuyiphathe kahle, ahloniphe emzini kube sewugana, ahloniphe emzini, angahambi ebusuku, angaphuzi amatshwala, abe ingane nje eyiphethe kahle njengathi, abe isibonelo esihle. Ilokho nje mfowethu ekade ngakudlulisa enganeni, kube nalaba abamlandela abasemva kwakhe babuke ukuthi abe isithombe esihle, ukuthi usisi wenze lokhu, nathi sifuna ukwenza lokhu kwenziwe usisi wakhe. Bekwazi ukumlandela. Yeah. Usulothini uzube. Ayiwe baba uzube nami, Uzube. Ayiwe baba uzube nami, Uzube. Nami uzube nami, Uzube nami. Usulothini uzube. Ayiwe baba uzube nami, Uzube. Ayiwe nami. Uzube nami, uzube nami, uzube nami ngosuku lokugcina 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 uzube. So ekuqaleni komcimbi siqale saba nomgonqo izolo ebusuku, sacula nje kwaze kwasekuseni, savuka ekuseni saphumela ngaphandle sesilungiselela umhlonyana. Ngikhohlwe ukusho ukuthi kukhona nomhlonyana ngoba ngisibonile sila esibayeni, bekukhona nomhlonyana bengihlonyanisa futhi kwagcina kungenzekanga lokho phambilini senesikhathi bebewenza nakho. Namhlanje masisuka la siye enkundleni esigcawini somkhetho. Malume, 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 lele, ngoba amandla phelala, ngoba amandla phelala, ngoba amandla phelala, ngoba amandla phelala. Malume, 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 lele, malume, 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 lele, ngoba amandla phelala, ngoba amandla phelala, ngoba amandla phelala, ngoba amandla phelala. Malume, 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 lele, malume, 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 lele, ngoba amandla phelala, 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 ngoba amandla phelala. Malume, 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 lele. Ubaba ngazi ukuthi ngingathini, kodwa nje ngingakusho ukuthi ngiyabonga, ngibonga kakhulu. UNkulunkulu amandisele lapho athathe khona. Siyabonga nje nothando akasipha lona olulinganayo siziy'ngane zakhe. Sibaningi thina baba siy'ngane zakhe, kodwa nje indlela akayinikela ngayo entweni ejabulisa thina iyamangalisa. Tiger, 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 Ngidlulisa nje amazwi okubonga akwandele ibani sekuyivela kancane, akusesinto evele yenzeke noma kanjani ukuthi umuntu akulobole aze akwembese. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu kumyeni wami, ngathi uNkulunkulu angamupha amandla. Sizombona umkhwenyana. Yebo, ngizombona. Ukhulumile ngakubona, ukhulumile ngakubona, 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 ukhulumile ngakubona, ukhulumile ngakubona, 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 ukhulumile ngakubona, ukhulumile ngakubona, ngakubona, ngakubona. Engingakusho nje ukuthi njengoba ukubabona nje intombi zomshono abaqhubeke nje bey'phathe kahle, bengayiyeki le ndima abayihambayo. Bese ngibonga nje nangendlela abangisingathe ngayo nabayinikele ngayo kusukela ekuqaleni ukuhlelwa komcimbi kuze kube lesi sikhathi samanje. Baninzi Ababulawayo, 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 dadi baninzi ababulawayo, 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 dadi baninzi ababulawayo, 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 yayifuna insimbi, ababulawayo, yayifuna insimbi, ababulawayo, yayifuna insimbi, ababulawayo, yayifuna insimbi, yayifuna insimbi, ababulawayo, yayifuna insimbi, ababulawayo, yayifuna insimbi, dadi baninzi ababulawayo, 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 dadi baninzi ababulawayo, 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 ayifuna insimbi, ababulawayo, ayifuna insimbi, ababulawayo, ayifuna insimbi, ayifuna insimbi, ababulawayo, dadi baninzi ababulawayo, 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 dadi baninzi ababulawayo, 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 ayifuna insimbi, ababulawayo, ayifuna insimbi, ababulawayo, ayifuna ababulawayo, Ngathanda ukubonga nje abazali bami bonke, baningi nje mina abazali bami nabazali abaningi bonke nje ngizobabopha ngabhande linye kwangashona ilanga uma ngathi ngibabonga wani. Ngibonga nje ukungeseka abangiphe khona ekulungiseleleni usuku lwanamhlanje, ngibonge nje kakhulu. Yebo, hayi, siyabonga kakhulu ithuba. Sosethi sidibane kwi-catering. Yebo, siyabonga. Silindele utelefoni. Silindele utelefoni. Silindele utelefoni. Silindele utelefoni. Silindele utelefoni. Uzomfonela. Zikhona iy'ntombi esigcawini zobe igxoshula ishaya amaculo amnandi. Njengoba uyibonile nje ade zikhona la esibayeni. Bekuseyiy'ncane-ke lezi ezamantshintshi. Sebeya lapha esigcawini-ke sekusekhona amanye abamaqhekezi, sekube sebegida-ke lapho ngobuningi-ke sebebonke-ke. Sekushaywa nendishi-ke khona lapho-ke, kuvula nesicholo, abakwanyoka bazovula isicholo kumakoti wabo. Sekudlalwa-ke nje ngemali-ke lapho ngesigaba esigcawini. Usehlala ngakhona bayambalela. Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. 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 Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. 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 Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. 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 Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. Wenzani? Usehlala ngakhona bayambalela. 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 Seleka Sisingena Ngena Sisingena Ngena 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 Seleka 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 Simamandela Seleka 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 Simamandela Seleka. Mhlambe sesigoqa nje uhlelo lwethu le-interview, mhlambe khona obengafisa ubaba ukubabonga ngokuhamba kahle komcimbi since kade eqala ukuhlela kuze kufike esigabeni sokuthi kube manje. Ah, ngakubonga nje kakhulukazi anti engabonga kakhulu amakhosikazi lawa abafowethu, ngoba ngiyabafowethu lapha abaganiwe la ekhaya, abakababophakathi, amakhosikazi abo abakwethu, kube abafowethu, ya, yilabo nje babophakathi, amakhosikazi akhe cishe awu-4, nawakwethu futhi mhlawumbe cishe awu-4, nabashana-ke abaganiwe abakhona la bakuthi, ikakhulukazi lamakhosikazi ethu asebenze kakhulu ngokubambisana. Kuqala kwenziwa utshwala, kwenziwa yonke into bebambisene beyinto eyodwa, nanjalo namakhosikazi ami ebambisene nawo amabili-ke amakhosikazi ami. Ngakho omncane lo mntwana akakhulele kuye lo uMakhoza ubambisene nomdala, bahlala nje beyinto eyodwa. Mamangezi engingababonga kakhulu ukuthi nabo futhi bayisibonelo esihle, uma kwenziwa izinto bahlale beyinto eyodwa, benza into yonke bebambisene ngaso sonke isikhathi. Ngababonga kakhulu nabafowethu-ke, nobaba omncane ukhona la, nabafowethu siyabonga noma ngibonge ukubambisana nje nabafana uNkanisi, laba abafana bakhona bayalalela nje, sibambisene kahle kakhulu. Ubaba-ke nje ongekho-ke nomalo abangizalayo, uyagula kubaba le emzimkhulu emseni, umuzi wami omunye usemseni lomdala, manje la abahlala khona-ke akaphilile kubaba, akekho-ke la noma omncane, kodwa nje nomalo bakhona, omamncane bakhona la, ngibonga kakhulu i-support nomndeni wakithi-ke osuke eHluhluwe, umndeni wakithi osuke eHluhluwe kwaDuze Magubane, osuke eHluhluwe nosuke eNgome sebefikile, nabanye abafuna babuye ePitori bakwaDuze kakhulu, nabanye abasesendleleni-ke, nabangani bami-ke abafika lapha, namakhansela nanka amakhansela aqeda kufika, nabanye abangani bami abawothisha abaqeda kufika, nabanye ababuye e-Eastern Cape bafikile izolo, namanje bakhona futhi sebefikile. Ngibonga kakhulu kusuka from Eastern Cape, umngani wami uDuma engihlala e-Eastern Cape, kusuka from Eastern Cape ezela nomngani wakhe osuke eGoli uButhelezi nengane yabo. Ngibabonga nje kakhulu bafethu, nabo beze ngiphile support. Ngibonge nomakhelwane nomndeni wonke-ke nje, nabo bonke ngehloko, nababuka ingane labakhona, ababuka ingane la izalwa khona, noma wayo ukhona la ekhaya uMakhumalo, nogogo wayo ukhona la. Ngibonga kakhulu nje ukubambisana. Hayi, kusho ukuthi ugcwele kakhulu umcimbi. Siyabonga kakhulu. Sisodibana esicaweni. Asini khona kakhulu, seku-late. Yebo, siyabonga kakhulu ithuba.